Ugogo kaSibusiso Masuku uthi umzukulu wakhe wazalwa efana nazo zonke izingane, engenazimpawu zokukhubazeka. Kodwa kwathi eseneminyaka eyisishiyagalombili, impilo yakhe yaguquka. Ushintshe sena 8 years. Sangazi waqala wagobeka nje wahamba ngathi uphukile la kuSpanla Court. Kubikwa ukuthi uSibusiso wayebabikela ngobuhlungu obuseqolo. Bazama ukuthola usizo esibhedlela iChris Hani Baragwanath Academic Hospital, kodwa abazange balithole. Nakhona masithi siyabuyela sembuyiselile bathi nakhona ama-result athi pending. Lapha athi mayibuya khona wathi mama mina angisengiyayeka ngeke ngisakhona ukuphinde ngibuyele eBara ngoba manje kuyafana kunini bamthatha igazi umntanami bamsika. Sekuphele iminyaka ecela kweyisithupha uSibusiso ekulesi simo. Umndeni wakhe uthi awulahlile ithemba lokuthi usengaphinde akwazi ukuhamba. Mhlambe khona udoctor ongaqhamuka athi uyasazi lento emphethe amncede ukuthi asukume azihambele. Nokuthi ke nje usewumntwana osekhulile osedinga ukuthi ayihlalele eroomini lakhe manje angisenamandla. uSibusiso uthi uma ekhula ufisa ukuba usigaxa amabhande wamaphoyisa. Mina masengimdala ngifisa ukuba iphoyisa. Ngidinga ukuthi ngikwazi ukuhamba njengabanye abantwana. Ngenxa yokuthi isimo sakhe asikwazi ukumvumela ukuba adlale imidlalo eminingi, uSibusiso uthi uthanda ukuzidlalela isnooker. Kumele samukele isimo sakhe somele sihlale lento afuna ukuthi sidlale. Ontanga bakaSibusiso baphupha ngekusasa labo, kodwa yena uzithola elangazelela nje ukuphinde ahambe futhi. Umndeni wakhe uthi isifiso sawo ngokuxoxa lolu daba ukuthi lifinyelele ezindlebeni zomSamaria olungileyo ukuze ingane yawo ithole usizo. Ezindabeni zethu kumzansi wethu Channel 163, nginguNozipho wakwaXaba, ngibika ngiseTsakane.